Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke ubudlelwane phakathi kukaHana noPhenina. Uma sikhumbula kahle indaba kaHana, amakhosikazi lawa amabili agane esithenjini. uPhenina wayebusisiwe ngabantwana. uHana wayengenayo umntwana. Kunegama elibhlungu elilumelayo abalisebenzisayo uma bechaza uHana. uHana akanabo abantwana. Kodwa uma ngiyibuka le ndaba ngihlezi ngizibuza ukuthi uma bethi wayengenabo abantwana kwachaza ukuthini? Kwachaza ukuthi isibeletho sakhe asibambi. Kwachaza ukuthi isibeletho siyabamba kodwa abantwana bayalimala. Phecelezi ukuphuphunyelwa izisu. Noma kwachaza ukuthi uHana weba nabo abantwana abazale kodwa sebeshonile. Yazi ayikho into ebhlungu njengokuthi asibazi abantu izinto abaphuma kuzona. Umuntu uyambona engenaye umntwana kodwa wazi kwenzakaleni. Uma ukhumbula kunevideo engike ngayenza ngibuka ubudlelwane phakathi kukaMaria noElizabeth. Kunendaba engiyixoxile ngoprofessor owachithekelwa isisu. Lapho ayihleli nabo babengazi kwenzakalani. Baningi abantu abadlula ezintweni kodwa bakhombisi. Khona into evama ukushowa abantu bathi I thank God I don't look like where I've been in my life. Angibukeki njengezinto negameko esengidlule kuzona. Ngifuna ukubuka lamantombazana amabili. uHana uthenga abathola abantwana kodwa isitha sakhe esikhulu akubanga abantu basemzini. Akubanga osikwiza. Akubanga umyeni wakhe. Isitha sikaHana esikhulu, imbangi enkulu kaHana kuba uPhenina. Yangikhathaza lento emphefumulweni wami ukuthi umuntu wesifazane uyakwazi ukucindezela omunye umuntu wesifazane. Okungikhathaza kakhulu ukuthi umcindezela ngento that is beyond her control. Uhlekisa ngosizi lwakhe. Uhlekisa ngokuxakeka kwakhe. Uma umyeni wabo ebanikeza ukudla, ebapha izipho, lona uyathatha okwakhe afunele nabantwana bakhe. Uma noHana ezonikezwa okuthe xaxa, uPhenina uyakhononda ukuthi kungani unikeza loyana okuningi ngoba akakuzalelanga kwinyumba. uHana wayikhala. Izwi likaNkulunkulu wayikhala ubusuku nemini. Mabehambile beye ethempelini bokhuleka wayeba inhlekisa. Komakhelwane wayeba inhlekisa. Ngiyacabanga ukuthi wayengakwazi ukuthuma nabantwana. Uma ebathuma uPhenina wayezothi awuzalanga ngana bakho. Kodwa iyodwa into engiyithanda ngoHana. uHana wakhala yebo. Kodwa uHana kwafika isinqumo la ethi enough is enough. Sengikhale kwanela. Sengikwenze konke. Manje sengiyashintsha. Yona nkonzo ebalekile leyo empilweni yomuntu. Sengikhale kwanela.
ngiyayithanda into uHana ayenzayo. Lithi izwi likaNkulunkulu uHana wamshiya uPenina, wamshiya nomyeni wakhe, wakhuphukela enkonzweni kaNkulunkulu. Uyazi siyafika isikhathi la kumele bashiye abantu. Ake ufunde ukukhohlwa ukuthi abanye abantu bathini. Yazi ithandwa zami, ezisikhula kunezinto esizikhumbulayo ezashiwo sizingane kuthina. Mhlawumbe yashiwo umzali wakho, mhlawumbe yashiwo uanti, mhlawumbe yashiwo umalume, mhlawumbe yashiwo ugogo, and ezinye zalezinto zibhlungu. Ezinye zalezinto ziyasihlukumeza. Ezinye zalezinto ziyingxenye yempilo yethu. And abanye bethu have never really moved beyond them. Mina ngisayingane kwathiwa kumina, vele uma wakho wayengangifuni, vele ubaba wakho wayengangifuni, vele mina nani ngihlukumeza, nani khiya ukudla, nani khiyela singadli, nani sambisa ngenyawo, nanenza ukuthi. And so you soon realize ukuthi izinto engikhuluma ngazo mhlambe napa bekwenza sebekhohliwe. Toqala engithandayo ngoHana, stop allowing yourself to be a victim. Yes, sekwenzekile. Yes, kukulimazile. Kodwa musokuvumela ukuba kulimaze kuze kulimaze nabantwana bakho. Yazi khona abantu abafika emshadweni bahlushwa omamezala, bahlushwa uskwiza, bahlushwa emendweni, to a point la efike khona wathi angisophinde ngize la ekhaya, nezingane zami ngeke zize la ekhaya. Uyabona yini ukuthi you depriving abantwana isipho sokuba nogogo, isipho sokuba nomkhulu, isipho sekhaya. Angisho ukuthi abakwenza kuwena kwakufanele, angisho ukuthi abakuzwisa kona ku right, kodwa ngithi mina uvumelani to be a victim namanje. Lento ifana nomuntu ofuna ukubamba insimbi eshisayo, ofuna ukubamba ilahle elishisayo, ilahle seliphumile emlilweni, kodwa namanje lisakushisa isandla. Sashona mhlawumbe umamezala, segugile mhlawumbe umamezala, awusunomuzi wakho na usunabantwana bakho, kodwa ngisaphila impilo yokubaprovela ukuthi I am not what they said I am. Bangaki abaphila impilo yokuprovela abanye abantu. uHana uye ethempelini yokhuleka, yobika indaba yakhe kuNkulunkulu. Kodwa futhi uHana meyokhuleka iyangithinta lento ukuthi akayili ukuyoceba uPenina, uyocela umntwana. Iningi lethu malikhuleka siyoceba abasihlukumezayo. Nkosi usibani bani wenza ukuthi, Nkosi usibani bani uthatha ukuthi, Nkosi no. uHana uyaphuma kuPenina, uthi Nkosi ngicela ungiphe umntwana. Uyazi uma ngicabanga indaba kaHana, alikho nelilodwa ilanga uHana uma esebona umntwana wakhe athi mntanami nanga umuntu owangihlukumeza. Uyazi asizwa lutho ngezingane zikaPenina, kodwa siyezwa ngoSamuel. uNkulunkulu uyayiphendula imikhuleko yabantu. Ebengifisa ukugcizelela namhlanje, bakhona abantu abazokuhlukumeza, bakhona abantu abazodicelela phansi,
bakhona abantu abazofuna uhlezi ukhala. Refuse to be a victim. Do not be angry. Do not be bitter. Ungafani nabo. Khona isikhathi la umuntu eyitshela khona ukuthi uzolwa, uzonqaba, uzophinsela. Akushintshe. Akungalwi. Akunganqabi. Akuhleke and walk away. uNkulunkulu somandla makabe nathi asibusise asivikele. Indlovukazi yezulu mayisikhanyisele sinika amandla negrasiya layo ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.